Sithatha ithuba sibingelela wonke umuntu obenenhlanhla yokuphinde ahlangane kanye nathi. Kulabo esesihlangana nabo isibili siyaphinda sanamukela abantu bakithi. Kulabo esiqalayo ukuhlangana kanye nabo nani futhi siyanamukela. Siyacela ukuthi ni check kwi-link la ngezansi nibone amanye ama-video esesiwenzile ukuze sonke sizoba on the same page. Sigcina ukuhlangana nani la sathi isihloko sokuqala esizosithinta sizothi kungani iningi labantu abamnyama lihlupheka. Iqiniso ngomlando wabantu abamnyama kanye nesixazululo kwinhlupheko ebakhungethe. Sase sikuveza futhi ukuthi sizophusha i-black nationalism philosophy. Sizosebenzisa ulimi lwesintu sakithi kwaZulu kwazise siyisizwe samaZulu. Igama lami ke mina ngiyaxolisa ngizishongo. Igama lami nguMahamba ehlala. Ngikhulele ngapha kaMaphumulo endaweni yaseDabango. Ngafunda eGoguvuma. Igama lami nje nguMahamba ehlala. Isibongo ke ngeke ngikwazi ukusisho ngoba umsebenzi esiwenzayo ubucayi ngalendlela. Ingakho neuniform esiyigqokayo ilolu hlobo. Abantu abagqoka le uniform esiyigqokile uhlobo olisebenza umsebenzi obucayi. Cishe futhi ngeke uzumazi nathi ke akulula nisazi kodwa ke ngithi angizisho igama anginankinga negama. Igama lami mina nguMahamba ehlala. Sithagethe kakhulu intsha emnyama njengathi ngoba nathi sabantu abamnyama. Sithagethe kakhulu intsha encane ngoba iyona grassroots yethu leyo. Abantu asebekhulile nabadala siye singabe nandaba nabo kakhulu ngoba kungekudala bazofa. Manje kubalekile ukuthi sithagethe i-youth ngoba makubheda phezulu lokho kusho ukuthi intsha yethu ngeke izibe nayo ifuture. So nayo kubalekile ukuthi siyicije umqondo ngoba sisho isintu sithi inkunzi isematholeni nokusho ukuthi kuhle abantwana sibakhulise ngendlela sibatshele neqiniso ukuze babe nekusasa eliqhakazile. So ibona abantu esibathagethe kakhulu labo and sizocela ukuthi uma umuntu osemusha osemncane mhlawumbe usafunda isikole uqedile esikoleni use-university mhlawumbe usuqedile e-university uhlele ekhaya uthi ulinda umsebenzi awutholi. Siyacela nje ungalingi uyibalekele le channel. Ungaya kwamanye kodwa yenza sure ukuthi awuyibalekeli le channel uyasubscribe kuyo ngoba umsebenzi wethu la ukucija intsha ingqondo. Njengoba sisho ukuthi asinandaba nabantu abadala kungekudala sebezofa basishiye. Futhi mhlawumbe umuntu mase ephumelele uye enze engathi unendaba nabanye abangakaphumeleli more especially uma kwi position of power. Kunalento ekuthiwa manipulation. Ungathi uma umlalele ekhuluma uzwitshela ukuthi unawe kanti uyakubhayizisa. So thina sizileke la kuzobhayizisa abantu sizotshela abantu iqiniso ngoba linjalo. Ngoba sike sakuveza phambilini ukuthi izinto esokhuluma ngazo izocasula. Uyabona nje umuntu okholwayo mezobheka isithombe salomuntu ofakwe inet ngoba sibhalile la ukuthi this is how we became Christians and Muslims. Isizomcasula ke lonto. Yingakho sithi sizobheka umlando wabantu abamnyama. Mase siubhekile umlando bese siqikelela ukuthi siqhamuka nesixazululo ukuthi kahle kahle ngoba sithi siyahlupheka yini lento ekufuna siyenze ukuze siphume kwinhlupheko esikhungethe sabantu abamnyama. Ngoba indaba yokukhuluma
ngomlando wethu siphinde sithi kungani sihlupheka sabantu abamnyama bese singaqhamuki nesixazululo asihlukile nabantu abasuzayo yabona asihlukile nje siyasuza mangabe kunenkinga bese usho ukuthi kunenkinga kodwa ungaqhamuki nesixazululo ufana nomuntu osuzayo nje iqiniso ke thina silikhulumayo ke liyacasula we are in touch with set realities asikhuluma amaqiniso amnandi kunamaqiniso phela amnandi ehla kamnandi enza abantu behleke baze bashaya izandla ngeke uzuhleke la ngeke uzuyishaya izandla ngoba sizolwa nomqondo womuntu umsebenzi wethu lowo nje awukho futhi umunye ubucaye kumsebenzi wethu njengoba ngeke ngachaza phambilini sizwe kuthiwa abantu bane freedom aba enjoy freedom kodwa thina njengoba sike sachaza kwamanye amavideo esesike sawenza phambilini ukuthi abantu bahlukene ngendlela abacabanga ngayo khona abahlakaniphile khona abangahlakaniphanga idom noma iphukuphuku bese kube khona abantu abanganaki mina mahamba ehlala nethimba enginalo la sabantu abahlakaniphile futhi siyanaka sithi ke thina asi-enjoy freedom kodwa mawuthi uyayibuka impilo ephilwa umuntu omnyama asabi thina ukuphumela obala sithi ingcono inkululeko eyingozi kunokuphila njengesigqila esikhululekile sithema sihlala phansi nje sibuka inkululeko ephilwa umuntu omnyama sesithi cha asivule nansi channel la sokhuluma khona nabantu bakithi and thina ke izwe vele libuswa osopolitiki uyathanda uthandi kulonyaka nje sikuwona ka2024 siyovota izwe libuswa osopolitiki thina sibona osopolitiki masikhuluma la siyazi okuningi ngeke nize nikuthande kodwa sina ndaba nalokho siyathanda nisubscribe kule channel ukuze ikhule nabanye abantu bayazi siyakuthanda lokho kodwa ke ngeke sikhulume izinto ezimnandi khona sokwenzela ukuthi nisubscribe kule channel cha ngeke sikwenze lokho inhloso yethu enkulu ukugqekeza imiqondo yenu ime ngendlela eright ngoba indlela eme ngayo iningi lethu cha bafowethu sisenkingeni yingakho ke sithi sincamela inkululeko eyingozi kunokuphila njengesigqila esikhululekile sizokwenza ama highlight ke la ingane zakwethu ukuthi sizobe sikhuluma ngani ngoba ziningi izinto esizobe sikhuluma ngazo ngaphansi kwalesi sihloko esithi kungani iningi labantu abamnyama lihlupheka iqiniso ngomlando abantu abamnyama kanye nesixazululo kwinhlupheko bakhungethe lokho esizokwenza lama highlight ukuthi masithathe isihloko ngaphansi kwale main subject kahle kahle kufuna kube ne-link kodwa this is the main subject kunezihloko eziningi ke sobe sikhuluma ngaphansi kwazo kodwa ke mhlambe ngaphandle kokuchitha isikhathi kwazisa sinaso esiningi mhlambe nawe unaso esiningi ngaphambi kokuthi sinike i-highlight yezinto esobe sikhuluma ngazo ngaphansi kwalesi sihloko noma sinike nje umqondo ukuthi ningalindelani maso choose izihloko ezincane ngaphansi kwalesi sihloko ngisacela ukudlulisa nanku umyalezo iningi labantu abamnyama njengoba sithi enjoy freedom kodwa iqiniso lithi asiwazi umlando wethu sabantu abamnyama bambalwa kakhulu abantu ongathi mawuthi ukhuluma nabo ufisa nje bakutshela ukuthi ngoba nithi enjoy freedom nanigqilazwe ubani kusukela nini yes freedom nithole ngo1994 kodwa yonke lento yokugqilazwa nagqilazwa nini nigqilazwa ubani bambalwa abantu abangakutshela lonto leyo abantu bakithi abazilutho yingakho sithi sobheka umlando wenu ngoba maningawazi umlando wenu ukuphila kwenu into engenamsebenzi walutho ngoba uma umuntu ufuna uzazi ukuthi uvela kuphi ukuphi ubhekephi sizophusha ke into ebizwa ngeblack nationalism
lokho ufuna sheshe sikucacise kuse-early kulendlu sizophusha i-black nationalism ngoba sithema sihlala phansi sase sibuka ukuthi uyazi la ngaphandle masiphuma indlu yethu lesivulile kodwa masiphumela ngaphandle kunento ebizwa nge-white nationalism kube khona into ebizwa nge-non-black nationalism phinde kube khona into ebizwa nge-Arabic nationalism uyazi every Sunday umuntu omnyama uyahamba aye esontweni every Sunday uyahamba umuntu aye esontweni afika afunda iBhayibheli iBhayibheli likhuluma ngoJesu Kristu uJesu Kristu wayeyiJuda iJuda limhlophe iJuda lumlungu likhulume ngoMaria uMaria ngisho sishada siyesithenga amabhokisi anesithombe sika Maria cishe namajuba amhlophe amkakile ngapha nangapha exegisa ikhanda njengomuntu ohluphekayo kodwa mawuthi uyambheka umhlophe that's white nationalism no Jesu njengoba emhlophe nje that is white nationalism ngishingelosi zimhlophe that's white nationalism bese kuthi phakathi nezinsuku kunalento le njengoba kuthiwa everyone has a right to his own religion i-constitution icishise njalo kunabantu bakithi abasonta nama-Muslim noma abasonta kwinkolo yama-Arab every day bahamba bothandaza bafunda iQuran iQuran ikhuluma ngo-Allah iQuran ikhulume ngoMuhammad uMuhammad wey-Arab i-Arab aliwona umuntu omnyama limhlophe that's white nationalism so nathi sithema sihlala phansi sase sibuka ukuthi uyabona mangabe uya esontweni lamaKristu thina njengabantu abamnyama sikhulele kwi-religion ye-Christianity ngoba sasicolonized amangisi phela mangabe uyisigqila umphathi wakho yena okutshelayo ukuthi uzokwenzani na inkolo noma inkolo ye-Christianity yafaka ukuthi ngenkani ifakwa amangisi namabhunu kanjalo neIslam mawubheke eNorth Africa into efanayo but asibiyele kwipoint lethu le black nationalism versus white nationalism no Arabic nationalism no non-black nationalism mawufike esontweni kufundwa izinto zabaseKorinte kwabasePhilip kwabaseRoma awufici kukhulunywa ngento mhlambe yabantu bakwamaphumulo mhlambe ngabantu bakwaMashu mhlambe eMlazi mhlambe kwaNongoma mhlambe eVryhead mhlambe eBergville ngeke nje uthi uyafika ethi umfundisi namhlanje sofunda kwabasemsinga emachunwini no kuthiwa sofunda kwabaseRoma that's white nationalism neQuran kanjalo that's white nationalism so nathi sithema ngabe sihlala phansi sase sithi no ngoba kunabantu abaphusha i-white nationalism no Arabic nationalism ayikho into wrong nathi masingavula igroup siphushe i-black nationalism ayikho into wrong ngalokho sithi azama ukucacisa ngoba masithi siphusha i-black nationalism umuntu odakwe i-freedom ye-democracy engalwa nathi lo muntu lo kodwa funa simkhanyisele umqondo ukuthi kungani sithi siphusha i-black nationalism makuukuthi umuntu omnyama every Sunday uzo attenda a brainwash camp la yophusha khona i-white nationalism into nesidina ke ngalama nationalism angekho black njengalawa ethu njenge-white nationalism no Arabic nationalism lezi zinto ekugcineni ziproducer lento ebizwa nge-black inferiority kungakho thina abantu abamnyama mangabe usiqhathanisa nezinye izizwe sibukeleka phansi ngoba ayikho into yethu thina esiqhakambisayo
kodwa ezinye izizwe ziyakwazi ukuqhakambisa izinto zazo. Thina siphinde sijoyine zona ukuqhakambisa izinto zezinye izizwe. Kodwa bona akukho okwethu abaqhakambisayo. So ayikho ke into wrong nathi masithi siphusha i-black nationalism. Nisixolele ngokuthi sibe in detailed. Ukuthi siyazi ukuthi ingqondo zabantu bakithi ziwiki kanjani mawusuza kulento yo Afrocentrism, nako Pan-Africanism, nako black consciousness. Ziwiki ingqondo zabantu abamnyama mawusuza lapho. So kubalekile ukuthi ezinye izinto uthi kuyichaza mbijana. Ngelinye ilanga ngike ngaya ngapha eNorthern KwaZulu Natal. Kwakune conference yayikhona. Yabona ke mangabe kune conference. Ngaphambi kokuthi kukhulunywe ngento enisuke nihlangene ngayo, kuye kufuneke wonke ama structures alapho introduce ngoba kwakwama structures. Okusho ukuthi i-leader ne-leader esuke ikhona lapho kufuna introduce ukuthi ilapho ivela kuyiphi society izokwenzani. Khona engakuqaphela laphana. Kunendoda yeSulumane eyasukuma. Mangikhuluma ngendoda yeSulumane ngikhuluma ngalamaSulumane angathi amaNdiya, nina nazi ukuthi amaNdiya kahle kahle ama-Arab. Kunomehluko bafethu between kuma-Arab neNdiya. I-religion yamaNdiya kuthiwa Hinduism. Ibizwa kanjalo, Hinduism. I-religion yamaNdiya leyo. I-religion ye-Muslim, no. I-religion ye-Islam. I-religion yama-Arab. Ama-Arab avela Middle East. AmaNdiya avela e-Asia. I-India nje ise-Asia ayikho Middle East. So inkolo yama-Muslim noma inkolo ye-Islam, inkolo yama-Arab. Lokho kufuna kucace ngeke nizwe nje nithi inkolo yamaNdiya, akuyona inkolo yamaNdiya. Inkolo yamaNdiya i-Hinduism. Afaka ichashaza elibomvu la esiphongweni esikhathini esiningi. Kunomehluko omkhulu. So lento diyasukuma ke ngoba ngisho ngithi kwakuyindoda ye-Arab. Kwangeyona indoda yomuntu omnyama, phela bakhona abantu abamnyama abasonta nama-Muslim. So kwasukuma umuntu omnikazi wenkolo noma oyimvelaphi kaMuhammad ngokuzalwa. Wazethula igama lakhe ukuthi ubani. Wasewasho ukuthi urepresenta the Muslim community of Northern KwaZulu Natal. Washo kanje lo mbhemu. Kanti sike sibone kunenhlangano ezibizwa ngo-AfriForum. I-AfriForum inhlangano ebhekelela amabhunu ukuthi amabhunu njengoba sinawo kwi-Rainbow Nation kufuna aphile hlobo luni lwempilo. Angithi siphila kwi-Rainbow Nation. Namabhunu kane structure sawo ukuthi thina njengamabhunu nansi iforum esinayo ekuyiyona ezosikhombela umhlahlandlela ukuthi ngoba phela sihlukene kule Rainbow Nation. Khona abantu abamnyama, khona amaNdiya, khona amaSulumane, khona amaJuda namaChina njalo njalo. Nathi ke njengabantu abamnyama abamaZulu. Makukuthi mhlambe siyabona ukuthi izinto engathi azisihambeli kahle. Angiyiboni into wrong ukuthi sibe ne community, a black community or a Zulu community la kwaZulu. Ezobuka ukuthi thina njengabantu abamnyama ngoba sithi siyahlupheka, kungani sihlupheka? Bese sibheka umlando wethu, bese siqhamuka nesolution yokuthi ngoba sithi siyahlupheka, nansi into ekufuna siyenze. Makukuthi ama-Muslim azokwazi ukusukuma ethi thina we are a Muslim community. Ne-AfriForum ithi nathi we are AfriForum community emela amabhunu. NamaNdiya ebe nama-minority forum awo. Ayikho ke nathi into wrong masa abantu abamnyama sithi no, nathi asivule a black community or a Zulu community within this Rainbow Nation. Ezobuka ukuthi umuntu omnyama ngoba ethi yahlupheka nje inkingi kuphi. Laba bathokozela ifreedom bengayithokozela ifreedom, ayikho into wrong ngalokho. Kodwa asikhumbuzane le channel bafethu sike sakusho phambilini akuyona entertainment.
inhloso yethu ukubona umuntu omnyama ephila engqondweni ukuze akwazi ukuphila impilo enengqondo. Sizocela ke ukuthi nani nisubscribe kule channel yethu ukuze sikwazi ukukhula, nanokuthi mangabe sisenda ama video nikwazi ukusheshe niwathole. Ngokuhlakanipha ke cha sihlakaniphile, asizona iduphunga, sihlakaniphile. Futhi sabantu abanakayo. Sikhuluma izinto njengoba zinjalo, asincethezi. Inhloso uku-accommodate noma ukucabangela labafowethu abanemqondo ethatha kancane nabanganaki. Asikho soft. Lento yama protocols ukuthi kufuna ukukhulume ucupha isoka no professionalism asinazi isikhathi saleyo nto leyo. Ngoba usizi mangabe lungumbetha licupha isoka liyakwembatha into alumnandi. And futhi ngeke sikwazi ukuthi sizoba weak ngoba phela uyabona njengoba siphila nje kule Rainbow Nation kunabantu abaphila kamnandi bafowethu. Kunomuntu othi mevuka ekseni evula ifridge uthothi ligcwele kodwa akutshela ukuthi akazi uzodlani. Uphila kamnandi lo muntu lo. Mevuka ekseni a drive imoto ahambe emsebenzini, mefika emsebenzini afika pheshethwe i-aircon, achofoza icomputer, akhulume ngocingo, agibele imoto ahambe ethi emeetingini. Mefika emeetingini abhukhele hotel. Uphila kamnandi lo muntu lo. So ngeke sikwazi ke thina ukuthi mangabe sikhuluma bese sithambisa ngoba sicabangela yena bayashesha ukuzwela labo bantu ba weak. Banezifo eziningi. Umuntu ohlupheka ayangazazi. Njengalezi zifo nje kuthiwa i-stress. Ethi umuntu akutshele nge-stress, uyabo. Mawuhlupheka uyazi lento kuthiwa i-stress ngoba uhlezi ufuza. Makushaya isikhathi sokuthi ulale uzolala nje ngeke uthi uthonga abufika ngoba athi ufuza imini yonke. So ngeke sikwazi ukuncetheza ngoba nakho sithi sicabangela labo bantu ave beyimbijana. Most yabantu bakithi baphila kwi-poverty. So sizokhuluma nabantu abalambile la. Sizokhuluma nabantu abahluphekayo. Wena ophila kangcono okuzokwenzeka ucasule lokho esikushoyo wenze sure ukuthi uyaphuma la. Ngisho ungashaya unsubscribe button is fine. Ngoba inhloso ukulungisa indlela esicabanga ngayo ukuze nathi siphile impilo esile. Iyacasula lento ukuthi sabantu abamnyama njalo kufuneka sibe abasebenzi bezinye izizwe futhi sisebenze kanzima kule Rainbow Nation esithi siphila kuyona. Iyacasula lento le. Uyabona nje mina ngikaze ngimbone uneni womlungu egada ingane yomuntu omnyama. Angaze ngimbone uneni we-Arab noma we-Muslim egade ingane yomuntu omnyama. Mhlawumbe iNdiya or iChina ligade ingane yomuntu omnyama. Kodwa thina siyakwazi ukugada ingane zabo. Leyo nto le iyacasula. Leyo nto isho ukuthi mhlawumbe thina la emakhanda ikhona indlela esingacabangi ngayo bona abacabanga ngayo. Phela kunesidini ukugada ingane. Ingane iyabhosha ingane. Funa uphipha uthuvi, buyanuka uthuvi. Thina funa sinukelwe uthuvi bezinye izizwe esiphila nazo kwi Rainbow Nation. Kodwa bona banukelwa uthuvi bethu. I-wrong leyo nto leyo. Ngoba ngeke ngasho ngathi this is a hot spot. Kuyashisa la endlini. Mawukuthi uzokuthola ukuthi kuyashisa kuzokusiza ukuthi uphumele eminyango ngoba ngeke ngasho ukuthi ayikho into esoyincetheza la. Lento yokuba weak ngeke isize ngalutho ekulekeleleni ingqondo zabantu bakithi ukuthi isebenze ngendlela e-right. Uyabona kuneyingqondo, uyabona ukuthi mawuhleli phansi ubuka nje indlela umuntu acabanga ngayo, ubona ukuthi uyabona indlela lomuntu asenkingeni ngayo kwezokucabanga. Ubona ukuthi uyabona umqondo walomuntu udinga umgxala. Straight. Ubona eminye ubona ukuthi yabona umqondo walomuntu udinga amashizolo nesando, uqhuma isando neshizolo. Indlela nje sekuyimess ngayo. Ezinye ubona ukuthi yabo la engathi singathola umuntu okwazi ukuplastela. Iyasebenza kodwa uyabona izulu malina iyanetheka i-lose network. Ubona ukuthi kufuneka usimende uplastela futhi ungatholi low week utholele onendlovu ngaphandle ekuthiwa i-PPC. Ezinye ubona ukuthi yabona ke lo kuyavuza ke engqondweni kalo.
Uyawabona endlini makuthiwa kuyavuza izulu leyana ubeka isitsha ngapha ugijima ubeke esinye ngala kunabantu abanengqondo ezivuzayo iyona into esizoyenza la sizophesha yonke lento engikhuluma siphethe imigxala siphethe amashizolo ayikho into esingayiphethe so ke makuqhuma isando yabona nje makuthi ushaya ngesando ushaya ishizolo kuyenzeka ugeje kushayeka isandla so nalana ke kuzoba into efanayo mhlawumbe sothi siyakhuluma sigeje sikushaye kuzwele ubophuma uhambe uyophephetha uphinde ubuze la ngoba phela ukuze kugcine kulungile ngeke uzubale ngeke ungitshela ukuthi mawakha indlu isando sageja sakushaya isando uzovela uyeke ukuthi usushayekile nala sizokwenza into efanayo konakele bafowethu nani niyabona uyabona umuzi mawukuthi sekwathuthwa kuwo asasho umuzi sisho ingqondo ngoba phela uyabona ukuze uphile la engqondweni ufuna kusebenza ngendlela kukhona ukubona ukuthi yabo lana isidumbu esihambayo sekwathutha kukhulu uthu la but yabona umuzi mawuthi sekwathutha ku uyazi ngisho ungena kumele uqala uklina igceke ukhulo olukhona uzothothi lifuna ucelemba olunye lifuna imbazo olunye lifuna ulugumbe phansi ulitake lebe zitaki uyabona udinga nezipeti ocelemba imigxala izimbo nokunye okuningi uyazi to a point ukuthi ungagcina udinga ngisho upetrol noma entshisi ukuthi phela mangabe usulikhucululile lolu ukhula lolu bese ulubhunyelwa ngopetrol ulushise kwima uzogunda ngomshini uhale bese kuba neorder ke egcekeni ubone sokuyigceke ke seli right ngisho usungenile endlini uthi uyaklina ukufice kune dust endlini longayazi kufuneka ufake isimfonyo uchele ngamanzi ngoba mawushanela kuphunquka izintuli kuyanuka kune mist nasemqondweni womuntu kuyakwazi ukuba njalo so mangabe uyongena emqondweni womuntu onjalo kuyakuphoqa ukuthi ungabi weak ube strong mhlambe sokusho ukuthi yonke into esizoyikhuluma inhloso akukhona ukudelela abantu noma ukucasula abantu and nendlela esokhuluma ngayo hayi ngoba kudelelwa noma mhlawumbe kubukelwa phansi imithetho ekhona sibuka inkinga bafethu ebhekene nabantu abamnyama bakithi niyosixolela ke kokuningi kodwa ke ngeke sibe soft iyodwa nje into esoyicela mawukuthi awusezwa kahle uphume kodwa mawufuna umqondo ujime ubuye uzela ngoba la sivula ijim wengane zakwethu ijim le sizojimisa umqondo yabona mawuvuka ekseni uyagijima ujimisa umzimba uhambe ye-Virgin Active ujimisa umzimba la sivula ijim la ijim yengqondo le asikwazi phela ukuba ziyinsizwa sibe zigora sibe zintombi ezinhle ave zizinhle intombi zakithi kwaZulu zinama hips sizinazo ishwapha zigcwele zistrong kodwa mawuthi uyabheka ndoda idlala abantu bezizwe nathi ngapha silibele ukudaka utshwala asazi noma liyaphuma noma liyashona ngeke bafethu niyosixolela mawuthi ngene isizwe kahle niyosixolela kodwa whatever ungakuzwa kahle sokukhuluma lana please ungasigxeki uvela ushiye ongcono mawusuza ukuthi usupholile ubuye but ngikuthembisa into eyodwa mawubuya it's same thing asenze njena ke kungani ilo mlayezo nje bengifuna ukudlulisa ama highlight lawe siwenzayo kungani iningi labantu abamnyama lihlupheka uyabona wezingane zakwethu iqiniso lithi sabantu abamnyama siyahlupheka kule iqiniso lokho siyahlupheka sabantu abamnyama ngoba sike sasho sathi uyabona labantu abaphila kangcono asinamsebenzi nabo uyabona uyazi ukuthi why singenamsebenzi nabo okubabuke nje nabantu abaphila impilo engcono ave bengenandaba nabantu abahluphekayo even noma ngathi umuntu kwi-position of power uke enze ngathi unendaba nawe because kunento asukufuna ukuyigaina kuwe mhlawumbe umbeke esikhundleni but in reality abanandaba okumbuke nje umuntu onemali akabingeleli ngisho kubingelela une-attitude so asinamsebenzi nalabo bantu i-aim yethu ilabantu abahluphekayo yingakho sithi asinamsebenzi nabo ngeke sikhulume sibe soft sibe sincengana nabo ngoba nabo abanandaba nabantu abahluphekayo that's a reality take it or leave it
mzukwane kusuka amabhunu nabelungu phesheya bezosicolonizer noma bezodla izwe lethu baqinisekisa ukuthi mangabe sebekwenzile lokho ngempumelelo umuntu omnyama kufanele sale hlupheka encenga noma ebayingcelebani yezinye izizwe bahlukanisa inhloko nesixhanti ukuze thina sinjalo sikhale ngokuthi siyahlupheka asisebenzi. Asibadingi ke thina asibadingi abantu abazolo bekhala ngokuthi asisebenzi siyahlupheka, asiyifuni lo nto le. Nathi bafethu zele sineyingane. Lento njalo yokuthi sihlezi isikhala sifuna umsebenzi asiwutholi, kodwa mawuthi uyabheka eceleni kunabantu abaphila impilo engcono kakhulu kunathi futhi baqashe thina. Iyasicika thina leyo nto leyo. And inhloso yethu ukuthi iphele. Sizobuka ukuthi yini le eyenza thina sihlupheke kunabantu kodwa bangahlupheki abakwazi ukuqasha thina. But lokho kuumsebenzi ongelula. Ngoba sike sasho ukuthi kufuneka imigqala. Sizofixa noma sizolungisa ingqondo. Kwazisa ukuthi sasifasiwe before. Safaswa ngisho nemqondo ukuthi noma ngathiwa sesiyinikiwe inkululeko kodwa sihluleke ukubona izinto ezisimple and straightforward. Kuthiwa nje nina enjoyani freedom bese ni enjoy ngempela ifreedom bese izinto kunezinto ezilula nje ukuthi mawuyibuka ubona yazi into eyenza sihlupheke ile kodwa kwamanje ngesikhulume ngazo ngoba sithe ama highlight lawo. Sizobheka umlando wethu sibheke ukuthi njengoba sasithi noma njengoba sithi sicindezelwa obani laba ababesicindezele futhi sakhululwa obani. Ngoba sithe masuhlola umlando sathola ukuthi sike sizwa kuthiwa uJesu ufuna simthande wakhulula izono zethu kodwa uJesu akasikhululanga ebugqilini. Yabo lobu bugqile bafika namabhunu nabelungu la noma namangisi akuyena uJesu wasikhipha kulobo bugqile futhi akuyena uMuhammad. Kunezinsizwa zakithi ezafa zifela le freedom esithi sayijabulela namhlanje. Abafowethu noma obaba abazalayo nomalume no auntie bafa abanye bafakwe emajele. Owaduma nje uWinnie Mandela ake nje sikhulume ngomuntu odumile noma esedlule emhlabeni. uWinnie Mandela uyazi kune documentary engeke ngayibuka on TV, not on TV, engeke ngafunda kunento engeke ngayifunda la ku Google ethi bake bamgquma 365 days ekhulukuthu. Abake baboshwa bayazi ukuthi yini ikhulukuthu. Wagqunywa 365 days ekhulukuthu. Mawusekhulukuthu awukhulumi namuntu. Cabanga kumuntu wesifazane njalo ngenyanga kufuneka esikhathini babengamnika ama pads uWinnie. Ikhona leyo nto ngoba sike sathi uzothinta umlando wethu ama highlight lawe sininika wona. 365 days engene esikhathini ephuma esikhathini. Just imagine amanzi wadinga kanjani uma umuntu wesifazane usesikhathini. Babemncisha amanzi unyaka wonke egqumejele njengoba sithi enjoy freedom namhlanje. Abanye baya kwi-exile, abanye bafele entabeni belwela thina ukuthi sikhululeke njengoba sithi sikhululekile namhlanje. Ipolitika siyazi, mina nje angaze ngibe yi-student sepolitiki, but kuliqiniso uyabona mawufunda umlando wehistory uzothola ukuthi kwaliwa la. Hayi kancane kwaliwa namabhunu namangisi. Mhlambe niyenizwe kuthiwa kunezimpi zasesandlwane, kunezimpi zakoNcome ko Blood River. Lezo inkosi lezo zimpi zayeliwa amakhosi akwaZulu. Yingakho mhlambe uzwe kunamaculo uthi lelizwe ngelethu
maqabane masihlanganeni amacu uyabona mawufunda umlando wethu ngesikhathi kuliwa izimpi zobhambatha ngabo 1906 amangisi ethi asikhokhela amakhanda ethu basukuma obhambatha balwa but kuthema zithi ngabo 1910 somewhere there angisakhumbuli kahle ningixolele but kunabantu abahlangana uJohn Langalibalele Dube noPix lika Isaka Seme baqamba umbutho lokhulula abantu ngo1994 angikhuluma ipolitiki la ngikhuluma ihistory and mawufunda kwihistory uzothola ukuthi kwagcina kukhandwa amaqembu ezepolitiki ukuthi akhulule umuntu omnyama iAfrican National Congress ANC le yathatha ukhetho ngo1994 iyo eyayilwela ukuthi sikhululeke njengoba sithi sikhululekile namhlanje ngiyazi abantu abaningi icorrupt injani I'm not here to speak on behalf of the ANC I'm speaking history ukuthi njengoba sikhululekile namhlanje sazi ukuthi hobani abasikhulula ukuthi benzani angene lapho but that's a reality I-arm wing yakhona yayibizwa ngomkhonto wesizwe military wing ngoba uyabona abantu abasifikela neBhayibheli amangisi athi asikhonza uJesu seba amaKristu ayisifaka induku bethi bayakhuluma abaholi bethu ngoba phela amakhosi nawo akekho umuntu engafaka induku efakwa amangisi namabhunu bagcina bebona labo ukuthi hayi nathi asikhande abantu abalwayo kwaze kwathiwa umkhonto wesizwe kwakhona nenye inhlangano ebizwa ngePan Africanist Congress PAC yona nayo yasiba nemilitary wing yayo eyayibiza ngeAPLA Azanian People's Liberation Army emaXhoseni nje bebebiza ngePoqo igama lithi Poqo lisho ukuthi pure PURE uqondile amaXhosa ethi lelizwe ngelethu izifiki amangisi namabhunu akusilo izwe labo elethu lelizwe basuke le eEngland bephethe iBhayibheli abakwazi ukufika la bezosimunca umhlaba wethu kwakuliwa ke nina ningazi kwakuliwa mawunenkinga yokunderstand lento esiyishoyo hamba uye exclusive bookshop uthenga incwadi incwadi ekhuluma ngomlando wethu uzoyithola lento esikhuluma ngayo so kwaliwa kunensizwa nje eyagcina ibulawa uyabona umuntu okhuluma lezi zinto esizikhulumayo akafuneki and ubulawa futhi yithi bantu abamnyama and lento okubulalana sodwa sabantu abamnyama masitshelana iqinisa ngeunderstand angazi sigenani ngale nto le uSteve Biko wabulawa bazokwazi abantu abaningi nina nifunde eDUT nje ngeSteve Biko campus kuseSteve Biko campus that was a black intellectual oyebeliever kakhulu black consciousness wabulawa uSteve Biko umsebenzi wakhe kwakucija umuntu umqondo lento esiyenzayo la and we have nathi futhi siyazi ukuthi singakufela lokho but into engenamsebenzi walutho lonto vele emhlabeni sogcina sifile uyazi kunale quote ethi the supreme art of war is to subdue your enemy without fighting with your enemy ukuthi mawuyolwa nomuntu lwana naye kodwa qinisekisa ukuthi lo muntu akalwi nawe into eyenza sanqotshwa kakhulu ilento ekuthiwa iBhayibheli ingakho sithe sinesihloko esithi inkolo iyona yabulala ingqondo umuntu omnyama kungakho siyidwedwe zezinye izizwe that's the supreme art of war banini nesystem yokuthi ngesikhathi nilwa nalabantu bengani attack back ingakho uzwa kunalento kwakuthiwa ama mission umsebenzi wemission kwakuyilo ukubulala abantu imiqondo ngesikhathi kuliwa bese kuthathwa abanye bethu thina abantu abamnyama kuthiwa ngenani emasontweni banifundisa iBhayibheli wothando wakhelene naye njengoba uyithanda wena wosithanda isitha sakho siphakele ukudla umuntu mekushaya ngapha mnika kubhonye ngapha wonke lo msangano lo bawu-adopt abantu abaningi lahamba kanjalo ke izwe lethu ngoba batshela kodwa nina nisenazo izandla zokuyilwela
anisenawo amandla okuyilelwa bhekana enkosini nje inkosi yona ezonilwela kodwa sinazi izandla. Just imagine sinazi izandla lahamba kanjalo izwe lethu. Kodwa ke asiphumeke kulokho ngoba sinasi isihloko esobesithinta lokho. Kodwa iqiniso mawuthi uyabheka kuningi okushodayo ezingqondweni zethu sabantu abamnyama. And lokho akusikho ukuthi ngoba sizilima. Yabona ziningi izinto ngathi mawukhuluma ngazo ethi umuntu ayisekho into ongayenza ngomuntu omnyama. Umuntu omnyama waqalekiswa, umuntu omnyama ayikho lonto le. Into ekhona ukuthi akekho umuntu oba nesibindi osukumayo atshela abantu abamnyama iqiniso ngoba linjalo akekho. And uzobona uyabona manje ngasubscribe kule channel izoshintsha indlela enizocabanga ngayo nalento kwelihlezi nikhamisa nithi niyahlupheka cishe izophela. Lo msebenzi ke uyingozi. Uyazi ukuthi njengoba siphila la kune order sike sayibuka la. Phela kunento ebizwa yabona ngoba sithi thina we are for Afrocentrism, Pan-Africanism, Black consciousness. Uyazi ukuthi nase Europe kunento abayibiza nge-Eurocentrism. La khona bebheka izinto ukuthi ingakho uzokuthiwa kuno African Union, European Union njalo njalo. Ukuthi nathi ngoba sihlangene siyama Europeans ukuze siphile impilo esile la emhlabeni. Funa sibabhayizise kanjani abanye abantu. Umsebenzi walezi zinto Eurocentrism, Afrocentrism. Umsebenzi wakho yiwo lo ukuthi phela emhlabeni vele siphila ngokubhayizisana abafethu, take it or leave it. Ngoba nalabantu abasemasontweni othi mina I'm free ngoba nakhona nje kuyafana nje mfethu uphethe inombolo engasabeli khululeka sisazokuchazela. Uyabona iorder esikhuluma ngayo la ithi kunabantu abamhlophe, white people. Kube khona abantu abangemhlophe, non-white people. Bese kuba khona abantu abamhlophe abakhulu laba ababizwa ngama white supremacist. Ibona abantu abaphusha iracism ke le labo. Ibona abantu abanenzondo babizwa ngama white supremacist. But mawuthi uyabheka nezinye izizwe ezifana nama-Arabs into efanayo. Sebayi-adopta kudala leyo nto leyo. Nama-China ayi-adopta kudala leyo nto leyo. Inkinga ingakithi bantu abamnyama. Thina sinayo leyo order. Angaze nje ngizo ngithi kuthiwa we have black people, we have non-black people, bese siba nama-black supremacist. Angaze ngizwe leyo nto leyo. So ingakho ke thina ngoba asi-understand le order ukuthi ngoba ikhona isebenza kanjani. Ingakho siyosihlama bezinye izizwe. Umuntu uphila kumele ube no plan B. Mawuthi umsebenzi ngutholi ngihleli ngigraduate kufuna ube no plan B. Udonse wona ube street wise. Phela uyazi kunabantu no mhlawumbe ake sithi ningadinwa lento igqilaza umqondo. Noma umuntu okwazi ukucabange umqondo uzume. Uyabona ibhlungu lento. Kukhona thola ukuthi usufundile. Mhlawumbe uwenza mhlawumbe business management, mhlawumbe university, mhlawumbe University of Technology noma eTVET College. Ungawuthola umsebenzi. Uzutshela omunye hayi mhlawumbe uzama teaching. Uzama teaching. Nakhona uyiqeda uthatha umsebenzi awutholi because most abantu banokwenza le teaching angazi kanjani mangabe bengaphumeleli kulezi zinto abayifundela. Nansi into eyinkinga. Ezukhula uyabona uyakhula. Yabona? Ukhula uyahlupheka. Let's say nje abazali bakho asiqale ngabazali abakuzalile. Uzalwa abazali abahluphekayo. Obvious now uzohlupheka ne. So uyakhula ukhulela enhluphekweni. Ukhule right? Mangabe usuyintombazana usuthombile usuye esikhathini. Liqale lishisa igazi. Noma umfana ekuncoma uzwa kube mnandi, kuba mnandi. Mawuhambe ngathi ungatshikizisa umzimba nesinqa usikhombise bakubone. Uveze namabele. I-stage lonto ibizwa nge-stage lonto le. Ayikho into wrong ngale nto le stage. Akekho umuntu esingambambi. Yabona
meke wathomba na kanjani igazi lakho lizolinka nolomfana nokumfana kuyakhula ngapha ngesikhathi uthomba nokwabafana kuyakhula ngapha khona ke kumele izinza khona yabo meke kwaqala kwamila ubuya lapha nalapha mase kuyibona intombi bese kuyilandela angithi yabona meke bathandana nalentombazane bazovakashelana bese bezala ingane buka-ke umfana uyahlupheka intombazane iyahlupheka angithi vele bazalwa zihlupheki bakhulela enhluphekweni vele bayahlupheka iyona into abayi-inheritile leyo because ngesikhathi befika belungu bathi asibanike i-religion and then they will have plenty of nothing because i-religion ithi inkolo nje yeBhayibheli ethi asakhile lapha sinekhaya eJerusalema noma sihlupheka la emhlabeni sigqoka amanikiniki into engenamsebenzi walutho ingcebo yethu isezulwini isho njalo inkolo ngeke ngitshele ngibuya kuyona yenza nje umqondo wakho ufe nje ube fucked up yabona kunanecula abaliculayo elithi noma kunecula esaselicula elalithi ngumfokazi lapha emhlabeni likhona izulu ikhala lami ngokwe understanding yami umfokazi inja nje into engenamsebenzi walutho ngisho nginja nje la emhlabeni ngumfokazi la emhlabeni likhona izulu ikhaya lami noma ngigqoka amanikiniki ikhona ingubo emhlophe leyo nto ikwenza uunderstand umsangano ukuthi lento yokuphila kulomsangano enhlupheko we understand ireligion ke yeBhayibheli ikufundisa lo msangano lo ukuthi kwamukela ukuthi usihlupheki la emhlabeni noma belungu bengalithatha izwe lakho bakubuse bekwenza isigqila awunandaba ubheke ekhaya ezulwini sibuyele esihlokweni sethu ke kodwa insizwa ngapha iyahlupheka ishela intombi nentombi yahlupheka bazala ingane leyo ngane of course izohlupheka buka wena abazali bakho bayahlupheka ushela intombi ehluphekayo nawe uyahlupheka nizala ingane uyabona nje ifa enishelana lona lenhlupheko bese nihamba nogcwala emasontweni bona program umqondo ngalomsangano weinganekwane zakwamanyamazo singahlanganisela utho nawo into ecasulayo ke nansi ke wena uyahlupheka abazali bakho bebehlupheka ingane ezala iyahlupheka iyacasula ke lonto le kodwa mawuthi uyabheka kwezinye izizwe kunjalo bese ngesikwazi ke bafana ukuhlala sisonge izandla singaqhamuki nalesi sihloko esithi kungani masa abantu abamnyama sihlupheka yini le kufuna siyenze singahlupheki ngoba uyabona kwi Rainbow Nation mawuthi uyabheka uyibeka zonke izizwe la umuntu omnyama uzohlupheka and ikhoze ukuthi ahlupheke vele wencishiwe amathuba phambilini kakhulu iminyaka ngeke ngizwe nje bethi abantu begxeka okay vela akukho soka lingenasici izulu sisho njalo and I'm not defense of anything here but ngeke ngibeza abantu begxeka hey ayikho lento yethu sabantu abamnyama ayikho lento yethu sabantu abamnyama but yazi mawuthi uyabheka from 1488 ngoba belungu bafikela ngo1488 not ngo1652 sazonifundisa baze bazostedela ngo1994 awuthathi uthi 1994 minus 1688 noma 1488 not 16 1488 noma ke ngoba nazi ukuthi bafika ngo1652 uthi 1994 minus 1652 ubone ukuthi bese siqhelaza iminyaka eminingi kangakanani ngoba nikhala nje ngalo 30 years angisho ukuthi ngithini angifuni ukungena deep vele sihlukene ngokwembono kodwa nakho la ngikhona yabo kule Rainbow Nation esiphila kuyo mangabe kukhona izizwe ezizokwazi ukuqasha thina sithi siyahlupheka kodwa bona bengahlupheki yonke into siyithola kubona kuzofuna siyicwenge le Rainbow Nation kushethi khona la enezibi khona kuzofuna siyicwenge sikhipha izibi nomuntu omnyama sikwazi umqondo ukuthi siwumise ngendlela uyabona mawukuthi thina abantu abamnyama siyahlupheka kule Rainbow Nation esiphila kuyona zonke izizwe esiphila nazo kule Rainbow Nation kuzoyiphoqa ukuthi zihlupheke mhlambe siyabhora mawuthanda entertainment hamba ku entertainment hamba yabona nathi mangabe sesikhathele ukucabanga kunomfowethu ekuthiwa uKing Ginger uyibiza kanjalo wohlelo la ku YouTube une channel naye ethi niyathembana na olunye luthi ukhokha usebenzisana naba nelinye ithimba eliyibiza CCM TV into enjalo si subscribe ile nathi kubona senzela ukuthi sheshe sithole
izinto abayiposta kumnandi ke bas entertainer shame ngayithanda la channel that's why ngisubscribeile kuyona noma sisubscribeile kuyona kule channel phela na i-entertainment iyadingeka but ne-mind therapy bangani mase siqedile ku-entertainer lapha sibuye size la ngoba nanti iqiniso uyabona uma uphile emhlabeni ungenayo imali hayi mfana wakithi ngisho ngathini uthini ufana nenja yabona nje uma ungenamali emhlabeni take it or leave it ufana nenja uyazi why ufana nenja ngoba uphila ngokucela inja ikwazi ukuzenzela bra take it or leave it ihlezi jahwa ayinazandla iyadla mayisidlile iyazalisa nayo kodwa ayikwazi ukuprovide for ingane zayo angithi uyezwa naso uyazi ake sibuke la lihle iqiniso bafana asingalibalekile uyazi mawungathatha ingane eNdiya angithi siphila kwi Rainbow Nation ake sikhuluma amaqiniso manje yabona mangase uthatha ingane eNdiya uthatha ingane yeMuslim uthatha ingane yeChina uthathe ingane yengisi or ingane yebhunu noma yomjuda bese uthatha ingane yomuntu omnyama njengami mhlawumbe umZulu bese ubuza umbuzo uthi njengoba ume kanje iyiphi ingane ezothi mayikhula ithi ayisebenzi ifuna umsebenzi kwabanye I'm telling you nawe answer yazi ingane yomuntu omnyama aningitsheleni ke le order leyo kufuna ime kanjalo kuze kube nini khohlwani bangani noma bengasigxeka abasigxekayo uyabona njengoba siphila njengamanje la isikhona asingakubalekile lokho sesinama foreigner manje and now masithi siyawabheka aphila kamnandi nawo asesiqashile and amanye abhiza hlabo sisibethu kunezingane nje manje izalwayo uyazi why because asenemali isiZulu sithi ingwe idla ngamabala sisho njalo isiZulu hayi lo msangano lo ukuthi noma ngingahlupheka emhlabeni ngigqoka amanikini umsangano oshiwe emasontweni noma ngingahlupheka emhlabeni ngigqoka amanikini ikhona ingubo emhlophe hey umsangano lonto ngasichomela ngoshidi ngasichomela nje ngoshidi ushidi lonto le isiZulu sithi ingwe idla ngamabala yabona nje nami kube ngaba intombi ngangeke ngiqome indoda ephuwa never ngangeke ngiyenze lo mistake khona nemali ngisukela umalambana ngangeke ngiyenze lonto le never uyazi kunamazwe njengaseGhana izimpa azikho eGhana but kuyenzeka ukuthi ufica umuntu waseGhana ephethe iasylum seeker permit lonto iyakutshela nje ukuthi lo muntu we economic migrant is not an asylum seeker ubonile ukuthi uyazi izwe eli rich engafika ngiphila impilo esile kulo iSouth Africa and balela abantu bakhona bayozela you understand balele bayozela that is why beza la befike bephila kangcono kunathi ukuthi siyozela uyabona ke ngeke sikwazi yabona ngoba siphile bafethu singaphili senze as if ngeke sife one day kuyohamba kuhambe sife emhlabeni izingane zethu kufuneka sishiyele ifa eliyilo kuneculo engilithandayo laliculwa uShwini umuntu ekhala lithi ake sisukumeni ithi ake nisukumeni nonke ninazizwe ake nisukumeleni izwe lenu ngoba malifa izingane zenu ziyobusa liphi bese bethi ngoba lonakele bephinde bethi cabangelani izingane zenu ngoba yizo abaholi bakusasa thine sesibadala sithembele kuzo ingakho ke sisukumile ke izingane zakwethu ayikho nje ingakho sisukumile nibatshele naboShwi nomuntu ekhala nina nizoyizo le channel ukuthi balalele la yiba basithuma umuntu methunywa ke ngimncane kakhulu mina kulomfishane ngiyacabanga ukuthi ubaba uShwi angazi noma umuntu ekhala ngicathi lo wayemude yabona babeyibiza yini ikhehla lenyoni nogologo bomvu
khona lowe mude mhlambe lowo ke hayi angimazi kodwa ngiyambona lo mfishane kunomunye ngicathi ushwi engangizala uyena kwathi umathi ake sukumeni sonke sisukumile ke thina sizokhuluma nabantu bakithi uyabona lento yokuthi la engihlala khona isinkwa just imagine isinkwa abantu bakithi abakwazi bahlulwa ngisho ukurana ama-spaza shop I wonder yini lento efunda ema-university nasema-university of technology nasema-TVET college I really wonder ukuthi yini lento sihlulwa ukurana ispaza shop can you believe it mangifuna ukuthenga isinkwa kufuna ngiye kumuntu waseSomalia mangithi ngifuna ukuthenga isinkwa kufuna ngiye kumuntu wasePakistan kufuna ngiye kumuntu wase-Ethiopia cause abantu abamnyama abamaZulu njengami they cannot run those businesses ngelinye ilanga ngake ngezwe nje abantu baseNanda ngapha eThekwini befudumala bethi bafuna ukuxosha amaSomalia asebadominateile basho njalo but what kind of stupidity is that bathi abantu baseSomalia baz iforum yabo njengoba ngisho kunama forum njengoba siphila kanje nina nwaza ama forum ngoba nihlezi nigcwele ipotini ndaka utshwala manje ngeke ipotini ufuna nibuka amafoni nibuke yini lento TikTok nibuka abantu abadansayo abayibenuza ingane hlezi ibenuza lapha okwamajongo sihlezi kuyibenuza lapha manje ngadakiwe utshwala ningekho ku TikTok nibe semasontweni nakhona niphusha i-white nationalism bese ungitshela ukuthi ne future wemame laza kulele kunye ukube kubili futhi kusile emakhanda ngabe kuyavuka ifa lewula lidliwa ihlakaniphi isala kutshelwa sibona ngomopho anikwazi ngisho ukurana ama-spaza shop ibizwa kuthiwa yini lonto le ingane zethu iliphi ifa esiyinika lona zokuthi zibe ignorant and stupid asizona ithutha sonke bafowethu asizona ithutha sonke bafowethu so ngeke sikwazi ukufa sishiye ingane zethu zihlupheka nanti ke iqiniso uyabona mawukuthi uzala abazali abaphuwa akuyona inkinga yakho leyo ngoba bahlangana labahlangana khona bamithisana kwazala wena mawusuzelwe ukhule uphinde ube phuwa no that's your mistake my friend I'm telling you akwazi ukuthi ngasuka abantu kwamanye amazwe bezogcwala la eSouth Africa baphila impilo engcono kunathi thina silosikhamisa sithi sahlupheka no we are just stupid we are idiots simple as that so sizoqeda ke lobo phuphu obugcwele engqondweni zabantu othanda ukuhlala nathi ngahlala ufuna ukuphuma aphume ngoba ngeke size sibe soft sicabangela abantu konakele nje izinto ufuna izilungiswe ngendlela eyiyo mawukuthi ufuna ukuqhuma isando makufuna ukuqhuma ucelemba mawunenkinga phuma uhambe finish simple as that so sizophila ke kule Rainbow Nation kodwa nathi njengabantu abamnyama sizobheka ukuthi yini esenza sibe phuwa bese sibheka ukuthi laba abaphila kangcono lama strategies asetshenziswa ama foreign ukuthi lonke idolobha mawuthi uyangena sekugcwele abantu bokufika sithenga kubona istrategy abasebenzisa sizontshela leso strategy ukuthi nani yenzani nje baphume kube yini eniqashe bona hayi bona baqashe nina ezweni leni ngeke izenzeke lonto leyo ngeke never asona idakwa sonke ngeke izenzeke lonto leyo umuntu asuke ezweni lakhe eliphuwa amazwe amaningi la eAfrica phuwa liqiniso lelo ngoba kwafika abantu basentshonalanga bazosicolonize siphuwa la eAfrica but iSouth Africa aviyinhle hayi kabi mangase ngithi angitshela idolopha nje eSomalia lingadlula eCape Town alikho but basuka abantu bakhona bezosiphatha la basuka bezosiphatha and lento le this is a statement esiliqiniso is not a xenophobic statement ngoba nina enemqondo exegayo efuna ukuplastwa efuna ukushayela iqine soon senze ukuthi that's a xenophobic statement that's a racist statement i-racist statement kuphi ungene drop and the whole of town uthi ufuna ukuthenga ama ships ngeke ukuthole kumuntu omzulu nje ngami ngisho ngaye Eastern Cape same thing ngisho ngaye Limpopo same thing bese kuthiwa hayi sonke sabantu abamnyama where I come from charity begins at home my friend
where I come from. Charity begins at home. Izinto ezinhle kufuna iqale ekhaya. Njengoba ngumZulu nje ngikhuluma namaZulu, makonakele kumaZulu ufuna ngiwatshe ukuthi konakele wezulu hlangana insizwa hlangana wethu. Hayi kodwa kuliwe kusetshenziswa umqondo. Impe ekhona njengamanje eyengqondo. Mawulwa impi yezandla ufakwe ejele. Kukusebenza impi yengqondo la. Kunabantu nje ke ngibona uyabo lo akumelanga ngabe uhlele esitolo lo uthatha imali. Mina kufuna ngivuke ekseni ngiyosebenza ngithethiswe ukuthi ngifike late emsebenzini. Yena avuka ahlale yena. Mina ngithenga isinkwa kuye. Umuntu engabulusa inkomo ekhaya ulanda inkomo. Engabe ubheka amakhizane einseleni zembuzi engifuyile. Uyena othatha imali kimi yena okwakho ukuvuka ahlale we. Kwahleni bu. Kodwa ke nizosisiza ngalokhu ke abantu bakithi. Yonke lento esikhulumayo manisadaka utshwala kanje ngenizwe. Nalamalungelo namaningi ninamalungelo amaningi amalungelo kulelizwe ngingazi amalungelo amaningi kangaka. Nishaya ngenkindlane yamalungelo kodwa ninalutho. Ngisho indlela enicabanga ngayiphuwa. Nihlezi nidakiwe, maningadakiwe nigcwele emasontweni niphusha i-white nationalism. Nithuka izinto zenu, buka nje oMaria sebafa. Bonke labantu ekubhalwe ngabo kuQuran nakumaBhayibheli sebafa. Mina njengoba ngifaka isiphandla nje ngakhuluma ngamakhehla ngizalayo kuthiwa ngikhuluma ngamadimoni. But emasontweni kukhulunywa ngabantu abafile ngoba bona babona abantu abamnyama. Angithi baphile emoyeni wemame lala lilaza. Uyazi sesisesiphethweni wengane zakwethu. Izona izinto sobesikhuluma ngazo nje lezi. Senzela ukunijimisa umqondo ukuze ungathi makwenze kuhlangana nathi ngelinye ilanga. Uthi labantu abadelela kanje babeveli cha sideleli. Usizi. Usizi. Uyazi khona lento ukuthi sesiyaphetha. Kunalento ukuthi bethi abantu abasebenzi imisebenzi ayikho. Kodwa mawuthi uyambheka umuntu ugqokile. Umbuzo wami ukuthi nigqokiswe ubani? Lezi zinto enitha imali enithenge ngayo lezi zinto nithathephi? Ngoba phela ngeke uma umuntu uhambe nje unqunu vele uhambe ngamasende nje ngakuyenza le nto le. Noma uhambe ngesibumbu nje uma umuntu wesifazane ngakuyenza. Ufuna ugqoke. Nigqokiswa ubani? Ngoba nithungi nina nikwazi phela nina nihlolo ukurana ama-spaza shop. Nina nihlolo ukurana ama-spaza shop. Size sithatha ama-Somalia nama-Pakistan nama-Ethiopia ezosiranela ama-spaza shop. Angeke ngikhulume nigqokiswa ubani ngoba nigqokile nje. Wothi nginitshele ukuze nibone ukuthi ingqondo yethu iphuwa kanjani ekucabangeni. Buka amasokisi ngizokuthathela amasokisi. Ngoba i-underwear lento into efihlekile le. Ngikuthathele under. Yabo mina ngoba ngindoda ngigqoke under, umuntu wesifazane ngigqoke ipaint. Bese ngikuthathela ubra. Umuntu wesifazane more especially mase encelisile kufuna afaka ubra ngoba amabele akhe alenga. Ama-underwear lawo. Uyazi ngithe mangihlala phansi noma masihlala phansi nezinsizwe esinazo la. Sishaya ama-calculations ambalwa bese sibaleka ngane zakwethu isikhathi esihambile. Mina nje ngisanda kuthenga amasokisi kulezi izitolo esithenga kuzona emamall ka 160 rand. Yazi ngithe mangicabanga phela ngoba siphila la emhlabeni wengane zakwethu khona noShembe ngithi. Kube khona abantu abamaNazaretha phela mangabe ulandela uShembe unyazi kuye kuthiwa uyiNazaretha ubizwa kanjalo. Akusho ukuthi umzalwane kuthiwa uyiNazaretha. NamaNazaretha uzothi uma ufica kuona uthothi ahlupheka ayahamba futhi awuguqa kuShembe ethi inkosi angihleli ingane ayisebenzi umyeni wami this bafethu asingadlalini ngoShembe bafowethu no asingadlalini ngoShembe. Mhlambe nani maNazaretha siyocela noma indlela esikhuluma ngayo ukuthi nigovozile kodwa ke ayimani nendlela noke nisijoyine bafowethu. Uyazi ngeke ngathi mangibuka indlela amaningi ngayo amaNazaretha ngase ngithi uyazi ake kuthiwe nje lamasokisi ngiwathenge emhlanganweni la kunonyazi khona. Noma nje kube khona istructure lapha noma iforum lapha kaShembe ngaphakathi ezothi into eyi-underwear nathi sifuna ukukhanda i-economy yethu samaNazaretha siya kulo sihambe sikhamisa sithi siyahlupheka siguqa naphambi kaShembe. uShembe nayo lento mhlambe imphatha kakumele lebusuku ukuthi awukodwa abantu abaningi kangaka abangilandela abakhala ngenhlupheko nje
phela nakuyena nama feelings amsho kuyazwela kodwa lento ilula bafethu akuyona into edinga ushembe le lihle iqiniso. And I'm so grateful kunomunye ubaba engangamuzwa omfundisa ngeke ngithi umfundisi unzama ukuyena ngathi kuyena ophethe lapha noma kuthi umfundisi wasentabeni wakwayisho lento ngelinye ilanga unakho ukukhuluma ngezinto ezithinta i-economy ethinta amaNazaretha. So kushetha sinhlanhlathi bafowethu and lokho esikushoyo sicela amaNazaretha ningakuzwa kabi siyazi niyakholwa nani ngendlela yini kodwa nje ake sibuke nje nazi ibale ezimbalwa 160 engikuthenge ngithenga amasokisi ake ngithi lamasokisi ngiwathenge no ake ngithi lamasokisi ngiwathenge mhlambe emhlanganweni abantu abawu-20,000 abathenga amasokisi kini nina ngabe nithole u3,200,000 and ukuthi mawufika lapha yana nithengisa ngeMnazaretha emihle iyabiza nemqhele emihle ebizayo iskili naso but kwayimina ngikwazi ukuthunga kodwa ngalithunga isokisi umuntu mengangikhomba ngicathi kulula kufana nokuthunga uMnazaretha yazi manje nje kuthiwa nithunga amasokisi bese kushaya umthetho kuthiwa wonke umuntu okholwa ebandleni lamaNazaretha amasokisi uwathenga eNazaretha kukhandwa umnotho wamaNazaretha u160 nje bese uthi u20,000 awuyilutho ku20,000 kumaNazaretha ave emaningi seni no 3,200,000 ngonyaka nje ngamasokisi imali eningakwazi ukuyenza u38,400,000 ngamasokisi nje. Hayi kunengoma ethi sicela imali eyipika mfowethu iyasihlaza le nto le ukuthi indoda ixakeke izintshotshwe imali eyipika kukhona umsebenzi olula kanjena ikhona phela ingoma kaMaskande esisho njalo buka nje umsebenzi ngoba nithi anisebenzi nithi nikhanda i-economy yamaNazaretha niqale ngamasokisi kushaya umthetho ngisho emathempelini kuthiwa kusakuphuma umthetho ukuthi mawufuna isokisi ngcono uhamba ungalifakanga oliphathise emhlanganweni buka imali enilele nayo 38,400,000 ngamasokisi buka ke ake sithi ke bese sihlanganisa ama-under nama-paint nisixolele thina sikhuluma kanjena bafowethu vele i-under ipaint no bra uyazi uma ungathatha lo 38,400,000 kushaya umthetho kuthiwa isokisi ubra yini lokho okunye ngiqeda ukubala ubra nama-under nama-paint kuthiwa ukuthenga kwenye indawo ukuthenga emhlanganweni uyazi lo 38 million esikhuluma ngawo nina ngonyaka ningaba nemali more than 115,200,000 mhlambe nezingane zenu zingahamba zibe namabhasari mhlambe kube nenqwabe ama-school of thought nani nibe isonto elipowerful njengelamaSulumane phela amaSulumane ayasonta bese buya egijimisa umqondo emalini kodwa abatshelike laba abamnyama bakithi abasonta nawo thina kumqondo usugijimisa yonke indawo ngoba la emhlabeni sibonile ukuthi mawuphila ungenamali ufana nenja ngiyajabula ke namaNazaretha kunomthandazo kuthiwa ukuvuka kuthiwa mawuqeda kuthandaza hamba uyolima uzophila ngakho umusa ukuhamba ucela ukudla kubantu umuntu ohamba ecela ufana nenja niyayazi le language engikhuluma ngayo kunesidina futhi mina kuyangidina ke nje ngifuna uqamba manga fica iNazaretha nentshebe lishabasheka mfethu lithwele osimende kuma hardware why ningavula ama hardware enu nilinda abafana abasuka kwezinye hayi no bafethu ngeke hayi come on man come on nje ngizwe kuthiwa niyahlangana kwisifungo nakwenikhulume lento manje nendlela nesimeme ngumahamba ehlala mina ngafika nginifundise lento ilula kabi lento le bafowethu ngishito okufela makuphela uDisemba uyabona uqalile unyaka uJanuary ngoba ngikhuluma nje ngoFebruary vela azikho nibuyisela izingane ezikoleni nakhona niyothenga uniform hayi kini ninika abanye abantu imali ngoFebruary ziyaqala idokufela ezenyama ezokudla ezemali njalo njalo kodwa yonke le mali le enizothi angazi mangaka ama-million eniwakhiphayo nithenga ukudla enokuhlukanisa uyazi leyo mali anithenga ezitolo zenu nithenga ezitolo zabantu abanathi kwi-Rainbow Nation buka they are getting richer yabona nje imali enimosha nithenga amasokisi obra ama-under angakakhuluma okunye you lose more than futhi 115 million imncane kakhulu imali eniyiluzayo and aniyazi nokuthi iyakubani yito kufela nithenga kwabanye abantu kodwa nithi aninamali yini
lana ke thina sizonifundisa ukuthi imali nathi kufuna sifunde ukuthi kule rainbow nation esiphila kuyona izocirculate kanjani nathi ngakithi ngoba iwona mlabalabo odlala bayezinye izizwe kule rainbow nation esinayo. Phela nikhumbule ingane zakwethu ezikoleni abasifundisa ukuthi kumele sicabange kanjani. Basifundisa ukuthi yini into ekumele siyicabange. Ingozi ke lonto le. If you don't know how to think, that is a problem. So thina sizonifundisa ke indlela eyiyo yokucabanga. Kunalento ethi charity begins at home sizonifundisa yona. Uyabona nje ekugcineni cishe thina into esisele nayo ngoba ahambile manje ama-spaza shop. Sesisele nama-tavern akhiqiza idakwa neziboshwa nabantu ekumele bafe ngoba umsebenzi etavern lo nje angiwazi futhi omunye. Ngoba masudakiwe kufuna urape mhlawumbe ulawa abantu hambe ejele nayo yoreshwa abanye abafana ejele. Kufuna uspend imali mhlawumbe nezifebe ingane zakho ezibulawa imali. Yabona nje indaba otshwala ushidi nje kahle kahle. Ushidi nje indaba otshwala. Angazi abantu ukuthi why but into esisele nayo thina njengamanje ini lezi zinto lezi shisanyama business nawo suna zohamba. Kodwa angikaze mina ngibone labantu uyazi mawuye emall ukufice ngivama ukuba seMaritzburg esikhathini esiningi ukufice yabona lapha eMidlands Mall kuneyindawo nje ezithengisa ngama-burger ama-Kentucky ufica abantu bakithi begcwele beze benzele ngisho ama-birthday khona beshiya indodla zezimali. Kodwa angikaze mina ngibone ezinye izizwe ngeke ngiye nakahlophe phezulu lapha siyodla inyama ngifica kwabantu abamnyama angikaze ngibone kugcwele ezinye izizwe ezospend imali kithi iyangicika mina lonto le ngedwa nje iyangicika nabafowethu cishe nginabo le yabacika lonto le ukuthi thina siyakwazi ukuthatha indodla zezimali siyise kubantu but labantu ngeke beze kithi bezospend imali kuma restaurant ethu. Yazi kunanabantu abanamahotela kodwa ama highlight lawo ake senze nje ake sigcine lapho ngokwezibonelo ngenxa yesikhathi but sisazongena deep sinikhombise lento ukuthi uyabona lento ukuthi siyahlupheka no it's optional. It's optional. Lento ukuthi why we are poor we choose to be poor simple as that. But sizonitshela ukuthi how do we choose to be poor sizonichazela khululekani ngibuke nje mangene into leziningi bese ngisho ngoba ngungqesta kakhulu ke mina amaphepha ngiyakwazi ukwashova nedayisi ngiyakwazi ukuliginqa negebengu ngiyaphila nazo ngiyakwazi ukubona yabo nje angaze ngithathe noma ngeke ngaboshwa noma ngingagwetshanga kodwa ngeke ngaboshwa ngahlala ejele empitshana ngangihleli namagunya ama-28 khona umqondwanyana engawufunda kanti ngumuntu ke ngoba ngake ngasho phila kakhulu kwi-transformation live na kwi-agenda network uMC Menzisto ngiyamlandela kakhulu kanti nje nasekhaya ke ngoba abafana abagangile abahlezi bengena bephuma emajele abanye banezinombolo yazi content uphethe inombolo othi inombolo oyiphethe ayisabeli yabo. So abantu bakithi sibabona beyitshela baphethe inombolo kodwa inombolo abayiphethe ayisabeli. Sizonifundisa nje bafethu ukusa okukhona la emhlabeni sike sibone amasulumane yonke into yawo ayithintayo ibhalwe uhalal. Yonke into ayithintayo ibhalwe uhalal. Sisazokhuluma ke nani ukuthi isiphi strategy ekumele nibe naso noma ekumele sibe naso nje njengesizwe samaZulu kule rainbow nation esiphila kuyona ukuze ingane zethu zikhule zibe nefuture njengoba bacela bafowethu ukuthi asicabangele noma ubaba ushino umuntu ekhala ngoba ke bacela phambilini ukuthi asicabangele izingane ngoba izona eziyohola lelizwe. Sizokhuluma nezingane ke thina nina ke ngoba sike sacela esenithe ukukhula mbijana nisilalele bafowethu ningayibalekeli kakhulu le channel bese nibalekela notshwala ke manifuna ukuzwana nathi nibalekela utshwala ngoba asimfuna umuntu ophuza utshwala uyasicasula. Uyabona utshwala ngiye ngithi mina buhlukile nalento ekuthiwa uthuvi utshwala nje namasimba ngibona kuyinto eyodwa futhi okwenze nje ukuze ungathi ngiyadelela oke usondele eduze komuntu ade phuza kakhulu utshwala osabhema ugwayi and ave bengichaza bayathanda ukuthi mabekhuluma basondele kuwe khona uzozwa nje leli phunga likathuvu engikhuluma ngalo ungabobaleka okuhlale nje bese ulalela lo doto osukuphuma emlonyeni wakhe adedla utshwala nogwayi ulalele nje uthuvu bodwa ophuma lapha. Uyazi ngisakhula ngoba ngisho ukuthi ngikhulele ngapha kamaphumulo
besithenga kunesitolo ekuthiwa isemgwenya bayazi ke abantu basedabanga itolo ziyashoda lapha sasithenga ngapha esitolo sakaShezi sesawa kodwa sasemgwenya sidala kakhulu sasithenga kuso uyazi wawuthi uma usukhuphuka ubhekela ngakozakwe ufice ibillboard enesigora esomuntu omnyama bese kubeka lobutshwala ekuthiwa ijuba eduze kwabo bese kuthiwa ijuba likunika amandla kwakuthunywa mina ke ngothenga utshwala uyazi mawungibuya nalo lejuba bese ngilinika omkhulu ngoba ngakhulela komalume baliphuzeke leli ijuba bese beba izidakwa bese bewa bese ngiconfuse lento ijuba ngoba mina ngangitshela ukuthi uba isigora phela ngibaveza isigora lesana usomandla isinikini bathatha isigora base bazofaka lapha babhayizisa abantu mawuphuza lento uzoba namandla yabo ngathi mangikhula ngabona kwakubhayiziswa abantu la ingakho beyidakwa kanje abantu but isithema sesithola ifreedom asusa lawo ma billboards mawuthi ubuka ku TV kuvezwa kuyiwe ejimini kulandwa labo sisabahle abajimayo ama aerobics abona abahamba nama dietitian kunosisabahle phela abame kahle abantu mabegqoke beveza izisu impela beyimpintshe ngojini medlula nje impela uzoqalaza kulandwa sisabanjalo ke bamise eduze kwama swimming pool kulandwa nalabo ubhuti abajima ko Virgin Active bese ku-advertise utshwala angithi yabona usadidisa umuntu ngokomqondo angithi yabona ingakho ubona idakwa ziningi kanje ziyabhuza lento le ngiye ngithi mina uyazi umuntu odakwe mhlambe downtown edrobheni nomuntu ade phuza mhlambe eGolden Horse mina ngibona kuyinto efanayo ukuthi uthenga isavana le eGolden Horse mhlambe wazoyithenga downtown mhlambe kwaJombe igazi ngiyabona ngathi into efanayo lonto le ngoba mase udaki wama result out it's like same shit different assholes yabona uThuvi mawumnyile ngoba ngifanele utshwala noThuvi nje uyabona makuthiwa adudle eGolden Horse kwakhona adedla lapha kaJombe igazi noma komama laba bathengisa emgwaqeni bese uthi labantu abanye la adedle eGolden Horse nokadedle emgwaqeni yazi uThuvi biyafana lobo uThuvi lo umehluko nje imdide ebhoshele boThuvi nangimina kutshwala into efanayo ukuthi uphuze eGolden Horse phela bakhona abanye beni ngathi ngiphuze khubhana le komhlanga abantu utshwala buyafana nje into efanayo nje makuyisavana isavana makuyiplay whatever ukuthi angibazi utshwala ngamagama apho but into efanayo sizocela ke bafowethu nihlukane notshwala manje nizofuna sizwane kahle cishe yonke into esoyikhuluma nani nizoyizwa kalula siyabonga ke ngesikhathi senu sohlangana ngokuzayo